UChillis umfokaLanga usephenduke ihlaya ey'nkundleni zokuxhumana. Leli gidangoma eselineminyaka eminingi lilokhu liyibambile kwezobugidangoma liveze ividiyo lincoma iTheku. Bekubonakala ukuthi impilo yaseThekwini uyithandile, uze washo wathi hhayi impela kumele eyohlala eThekwini ngoba uyabona ukuthi eThekwini kumnandi. Ngesikhathi ekhuluma yonke le nto uChillis ubeme eduze kwemoto kaMthandeni ephinde income nayo imoto. Abantu bavele bamthelekela bathi akamusa ukuchoma ngemoto egcokama elisha, akachome ngezinto zakhe. Abanye basho khona ukuthi uphuphile. Zonke izinto ey'negative abazisho kuChillis. Phila kahle mana eThekwini yazi. Hey, Unethezekile. Nginethezekile eThekwini kumnandi. Ayi futhi nje ngibuka sezoba umhlali wakhona ngiphile kamnandi ngihlale eThekwini. Sigibele zona iy'nsimbi lezi. Siqhakele iy'nsimbi. Hayi Sidle sibe grand. ayisadliwe kanti. Oy ngeke le. Ayidliwe ba ayikweleti vele. Kade sey'nkwane ezidliwe nje. Iyodliwa kanti kanti isikwa amaqanda Kade ngani lawo. amaqanda. Ushutha kona amaqanda lawo. Sokula amaqanda lawo. Ayifry. Nayi. Hey sheni babhema ngalesi sikhathi. Hey sheni babhema. Ngalesi sikhathi babhema. La bafana bakithi. Yile qhawe lebhova leli. Uzwa kunjani akulumeli nje. Hlezi sisemgwaqeni bafana bakithi. Impilo ke nje uyobona isinjena nje. Impilo mfowethu esiphoqa ukuthi bese emgwaqeni. Ziningi izinto esibhizi ngazo. Nina nawe nabangani bakho. Manje ibhizi ngama nibhizi ngama nibhizi ngamagama ethu. La nihlangana khona. Lapha kwaNtofontofo. Nakwamama uyangichaza. Nalapha kwaThandi. Ngiyanikhuza njalo ngithi ngibhekile nginishekile.